affect nje ngesimo sokuthi ngumuntu osebenzisa ama-drugs. And apha sekuba lula kulo munye umfowethu engisebenzisana naye rank ukuthi angibeke isandla. Ngesizathu sokuthi ulahlekelwe i-material yokusebenza. On the other side nami ngumuntu okhawashi osanda kufika futhi erank. Ekulahlekelweni kwakhe i-material ngumuntu osebenzayo nami ngisebenza close range nale ndawo abeke kuyona i-material yakhe. Ngiyantanta eduze kwala khona impahla zakhe. Ekuhambeni kwesikhathi kwafika lo somathuba owasebenzisa lelo thuba lokuthi athathe i-material yakhe yokusebenza. Mayibuya yena engasayibona i-material usekhomba mina usethi ndoda wena othathe into zami ngiyazifuna. Ngiyambuza ukuthi usho kanjani futhi ukuthi mina othathe into zakho. Uthi wena uyiphara usanda kufika lana asikwazi futhi ukuthi ulethwe yini. Showcase izimpahla zami zikuwe. Ngimtshele ngithi brother njengoba mina ngila ngisebenza akukwazi ukuthi ngingaba nesandla ekuthatheni impahla zakho ngoba mina njengoba ngila ngumuntu osebenzayo njengoba ngiwasha le moto ngizokwazi ukuthi ngithole imali. Akukwazi ukuthi ngingathatha impahla zakho. Ngokuphazima kweso isandlo bese silula. Wangishaya kabuhlungu ngalimala ngaphuma ngisho igazi. Abantu fethu engisebenzisana nabe rank abanye bangiconvince ukuthi angihambe ngiyovula icase. Same camera indlela engangilimele ngayo ngihamba ngaye police station ngayo report. Ngabatshela epolice station ukuthi ngicela ukuvula icala. Kwathi epolice station ngeke ukwazi ukuvula icala kumele uqale uhambe uye esibhedlela. Ngangadonsisa same ngahamba ngaye eDington esibhedlela ngafika ngalichaza udaba lami bangisiza banginikeza i-treatment banginikeza lawo maphepha base bangitshela ukuthi kuzomela ngisebenzise leli phepha ngibuyele epolice station. Mangibuyele epolice station ngathi ngiyafika sebevalile epolice station bathi kumina angibuye ngakusasa. Mangibuya ngakusasa ekseni ngifike leli phoyisa ebengade ngikhulume nalo lingakafiki. Ebese ngithi ngoba ngumuntu obhemayo ongakaqaqi angibuyele emuva ngizophinde ngibuye futhi ekubuyelana kwami emuva engithe mase sengicabanga lento sengihamba ngingedwa emgaqweni kwakhona into ethi kumina no angikhathe down le ukuthi ngivule icala akukho kufihliwe ngekuyovela ngoba ukuvula kwami icala still kuzokuloko ungenza ngihamba ama police station attend into eziningi anginankinga mina uNkulunkulu uzongiphendulela ngoba mina ngiyazazi ukuthi ngiclean ngoba lento ukuthi ngivule icala still izophinde ingakhela ubutha kuyena futhi ngoba seso attend amacala ngagcina nje ngiyeke kanjalo leyo ndaba kodwa yena wangishaya ngalimala ngoba iso lami lalibovu umlomo wami waqhuma still ngaqhubeka nje ngawo umuntu oyiphandelayo kodwa konke lokho kwakwenziwe ilezi zathu sokuthi ngumuntu odla idakamizwa. That's why kwabalula ukuthi ngisuspecteke ezintweni ezinjalo. Engakho nje ngike ngifisa ukuthi engathi ngomunye uday ithuba lokuphuma ngingalithola okwangempela ngoba mobhema idakamizwa kubalula ukuthi ususpecteke ezintweni even ngisho into ungayazi ngoba kwaziwa ukuthi wena umuntu obhemayo. Lokho kungiphatha kakhulu okwangempela ngiyafisa ukuthi ithuba lokuyeka ngilithole. Okay mfowethu siqala nje ngegiyeli phezulu. Yes bot. Mhlawumbe ungayichaza kumbukele ekhaya umfoka bani lo Velaphi? Yes. Ukhulele phi wafunda pha amabanga aphakeme ukhuliswa ubani? Umphakathi inhlalo umphakathi kwenzeka kanjani ibhunga elifana nawe ligcinele emgaqweni eyidakamizweni? Okay ngizoqala la ngumfana Velile Vincent Mchisakali okhulele eHammersdale. Mangikhulele eHammersdale ngikhuliswe ugogo ekhaya besihlala sibathathu kuyimina ugogo uBhunkosi Ngiphile. Ukufika kwami kulogogo ngifike noma ezosebenza kulogogo. Ngesizathu sokuthi uma umuntu othintekile kancane emqondweni wahamba umuntu olanda treatment abuye alanda treatment abuye kodwa konke lokho bekwenzeke ugogo esahlala ePietermaritzburg engakabuyeli la eHammersdale. Uma uhamba nje umuntu olanda treatment yokuthinteka kancane emqondweni ogogo besahlala kuphi eMaritzburg. Ngizalwe ngo1991 October 12. Konke lokho kwenzeka ngo92. Ugogo mengichazela ke okokuqala uma wahamba wabuya okwesibili wahamba wangabuya kuze kube namhlanje akakaze abuya azongilanda. Ngiqhubekeni kwesikhathi ke siphele isikhathi sodlama ugogo babuye beze eHammersdale sebezohlala khona eHammersdale abuye nami kugogo ngimncane. Ngiqhubeke ke ngikhule nawe ugogo sihlale sibathathu ekhaya sihlale sibathathu sambe sithutha sihlala sambe sithutha sihlala kuthe ngo99 ugogo esenesifiso sokuthi angishayile isitifiketi sokuzala.
wahamba waya kumkhulu wasimkhulu le ngane wawuyithathe phi noma wayo wayesechaza kumkhulu ukuthi hayi mngami le ngane ngangiyithathe eClermont kanje nakanje dladla nginenkinga ingane ngifuna ukuyenzela isitifiketi sokuzalwa isikhulile uma waya akakaza abuya Zayilandi kuze kube namhlanje ugogo asuke nami ngo99 siye eClermont sambe ke stand eClermont information esagcina siyitholile nogogo sagcina sithola ukuthi uma ongizalayo washona ekushoneni kwakhe wangcwatshwa uhulumeni kunzima ukuthi kutholakala i-death certificate yakhe into ebanga ukuthi ugogo afune yonke le information ufuna ukungibhalisela i-foster care ama-social worker afuna i-death kama kwaba nzima ngaloko ukuthi ugogo angitholele ilo i-foster care sibuyeke nogogo sibuyele emuva naleyo information angibhalisele isitifiketi sokuzalwa ngomchithakali ekuhambeni kwesikhathi ngithi sengikhulakhulile nami ugogo ahlale nami phansi angichazela athi ndoda ngikubize isibongo sakho ngomchithakali under one condition uma wakho wakulahla la kumina ngo92 akakaza aphinde azokulanda kuze kube namhlanje angimazi mina ubaba wakho angibazi abantu bakubo kama wakho ngikubhalisela isitifiketi sokuzalwa ngomchithakali ngoba ngenzela ukuthi uNkulunkulu maye ngithatha ukwazi wena ukuthi uthathe i-death certificate yami excuse me nepasi lakho noma nesitifiketi sakho kuma social worker ufika uchaza udabo lakho zonke izinto zicorrespond kodwa wena kahle uzalwa ubongekile Ignas Dlamini ngoba ngasala nesitifiketi sakhe sokuzalwa ayisiqhubekeke isikhathi ugogo sengichazelile le nto kucaca ukuthi ngumuntu osengena esikoleni ngiqaleke la ngabini JP School ngifunde khona ngibiza yena umchithakali sihlala sibathathu ekhaya eHammersdale eshiya abazali siqhubeke isikhathi hayi ngifunde kuthe sengifunda uStandard 1 sengimele ngidlulele ka2 njengomuntu oyiphaphele angihlale ngiyibangela umsinde emgaqweni ngibona umunye umeme kuthiwa umemgama angibize athi umemgama kumina ndoda ngihlale ngikubona bangumsindo kwenzakalani ngawe hayi memgama mina ngumuntu ofundela ngabeni uhlalaphi ngihlala eshiya abazali hayi ngeke mntanami ngeke akukwazi ngicela ungitholele ugogo wakho umtshela ukuthi ngithe ngicela eze evuka uyiphathi abhale incwadi anginikeze ufike ekhaya nginikeze ugogo incwadi hayi gogo nginikeze umeme kanje hayi nogogo angabi nankinga athatha incwadi mayithatha ugogo incwadi aye esikoleni afika achaza umeme ukuthi hayi lengane ifunda kude cela ukuyithatha imuve ize la evuka uyiphathi kwabalula cause unyaka ovela usuzophela ngaphasa from there ngangena ke evuka uyiphathi JP School ngafunda uStandard 2 ngithema ngiqeda lapho umemgama wathi ngingena eNtake Mazolo ngangena eNtake Mazolo futhi ngafunda khona u3 4 5 kwaze kwaba ukuthi ngiphuma ka7 ephumeni kwami ka7 esikoleni sekumele ngiye emabangeni aphezulu emfundo ngithe ngifunda uStandard 6 kwacaca ukuthi umphefumulo uhlukane nenyama kugogo njengoba umphefumulo uhlukane nenyama kugogo ubese ngichazelile konke ngempilo yami sengisala nobhuti lo engimshoyo engithi uNkosi Ngiphile ebekade sihlala naye uNkosi Ngiphile lo ngiendaphe ngithi baba kuyena wangichazela lonke futhi uqinisa ugogo ukuthi indoda akusiyena ubaba wakho lo wena usengane ubukade ukhala inyembezi ezinye ingane mazithi nangubaba wena uthi nangumalume ngagcina sengithi mina ithi baba kuyena ukususa leso sithombe kwena ukuthi ubaba awunaye all right ngakunderstanda lokho konke engichazela ngasala naye ke ubaba lo hayi ngaqeda ke eNtake Mazolo ngaya ka7 ngaya ka Standard 8 elo eThandaza High School saqhubeka ke isikhathi hayi sengise high school ngihlala naye ubhuti hlala ndawonye ngagcina ngumuntu oba nenkinga esikoleni ngasiyeka isikole khona ka8 khona uAnti ku2 Aunty Zanele Dladla uAnty Zanele uzalwa umkhulu Dladla lokuyena wathatha mina noma eClermont kucaca ukuthi uAnty Zanele uyangithatha cause useyathola ukuthi asisaphathene kahle nobaba angithatha uAnty Zanele ngiyohlala naye eClermont ngifunde ebuhle bemfundo secondary school mangifika khona ebuhle bemfundo ngiphasele ugrade 11 ebuhle bemfundo bathi kumina ngeke size sikwazi ukuthi sikise ka grade 11 kuzokuphoqa ukuthi ubuyele emuva
ngoba lana sifunde kuthiwa i-technical drawing. I-technical drawing inama-projects ekumele ukuwaqale ka-grade 10 up to grade 12. Asekho esinye isikole kumele ngifunde kusona ngibuyele ka-grade 10. Futhi ngiphinde kube khona i-Hickliff futhi khona ka-Aunty Zanele, ngingazi nami ngigcine futhi sengumuntu ongixoshayo u-Aunty Zanele, ngibuyele back to eHammersdale futhi ngingaqedanga lapho. Ekubuyela kwami emuva sengumuntu oyisebenzele emakethe-ke, ngibuyele eHammersdale. Mangibuyele eHammersdale ngihlale khona-ke endlini kagogo, ngisebenze emakethe. Ngibuyele ekuhlaleni naye ubaba le engikhuluma ngayo engithi uNkosi Ngiphile. Alright, sekuhlaleni kwami naye ubaba sengibuya eClermont ngingene estagini sokuba se-Ado. Mangingena estagini se-Ado sengiyaqala manje ngibhema ugwayi, ngibhema insangu. Athole ukuthi sengibhema ugwayi, sengibhema insangu. Angishaye, sihlala soba u2 manje endlini kagogo. Angishaye. Ngingakabuyeli esikoleni. Omakhelwane bathola ukuthi uyangishaya and into abayibonayo umakhelwane ushintshanisa amantombazane phambi kwami. Ngiseyingane lapho. Ebese umakhelwane beye ekomidini. Mabefika ekomidini bafike balitshela ikomidi ukuthi no, lapha ezansi lezi ngane eziwu2 ehlala ndawona. Le ncane siyahlukumezeka kanti umnikazi wendlu wathi kuthina mzuka nomphefumulo uhlukane nenyama. Ngiyocela ukuthi uNkosi Ngiphile nimthathe aye emxhasweni wakhe phezulu ngoba lo mxhaso abahlala kuwona kahlahle kumele kube uMfana Velile ngoba uMfana Velile akanabani. Kodwa ngiyathemba ukuthi indlela engimkhulise ngayo uyokwazi ukuthi azimele yena empilweni yakhe. Nangempela athutheke uNkosi Ngiphile ahambe ayohlala endlini yakhe phezulu yedwa, ngiqhubeke ngihlale ngedwa. Omama labe ngibasebenzela emakethe kuthiwe ndoda uhlala ngipheka kakhulu, awukwazi wena ukuthi unga-end up la emakethe sicela ubuyele esikoleni. Ngibalalele ngibuyele esikoleni. Futhi mangibuyele esikoleni ngiqamba igama ngibizwe ngoMakabishi oma-orange yonke lento le sengiyabhema futhi. Ngiqamba manje ngibuyele esikoleni nje sengibhema insangu, ngibhema ugwayi. Ngifike ka-8 ngithi ngibuyele esikoleni ngalowo nyaka ngiphase ngiya grade 11. Mangifika ka grade 11 ngifunde kuthi sekuphakathi nonyaka ka grade 11 kucace ukuthi ugogo wami lo engisenomxhaso wakhe besonto ePostoli kube khona omunye ugogo ekuthiwa uRuth Duma. Athi ugogo Maduma lwasePostoli ngeke lengane ibuyele esikoleni ka8 ifike ipass ika grade 11 ebese ngiyayeka futhi ihlale yodwa. Mina ngumuntu wasePostoli ngicela ukukuthatha Mfana Velile uyohlala nami. Inhloso yami ukuthi ukwazi ukuthi uqede esikoleni, ukwazi ukuthi ube right empilweni. Ngifunda ugrade 11. Nangempela angithatha ugogo ngihambe ngiyohlala naye ekhaya kwakhe. Kucaca ukuthi umxhaso lo wami kade ngisenawe uyaqashisa kuwona ugogo. Ngiqhubeka grade 11, ngithola abangani abarong. Kuthiwe mfethu wena njengoba unenkinga mfethu ungamnabazali kanje yabo into engisho ayinsa ngiyadonsisa mfethu shaya ngala mfethu shaya ukuthi uphule ngala uzokwazi phezulu ukuthi ube right. Stress lesi sisorelizeka, pressure abangani nami ngingamnankinga kushout uphule hayi qaleke manje lento ingene ngiqhubeka esikoleni ngifaile ka grade 11. Ekufaileni kwami ka grade 11 kubhalwe ereportini ukuthi akafailanga lo muntu, akasona isidomu lo muntu, kepha into emfailisile indlela ayebekade behavior ngayo. Ngeke size squad simise ka grade 12 nale behavior. Akawuphinde ugrade 11 khona ezokwazi usashintshe ibehavior aye ka grade 12 esene understanding ukuthi umoya ka grade 12 kumele ube umuntu okanjena. Konke lokho kwenzeka nje sengiyibhema iwunga le yakhona. Kodwa kuyibhemeni kwami nginokuyitshontsha, ngiyibhema like ngibhema ugwayi, ayikakangi addict emzimbeni, ayikakangeni nje ngisayi enjoy nje nami. Ngingadikibali futhi ngibuyele ka grade 11 esikoleni ngoba nogogo naye wangitshela ukuthi mntanami cela ubuyele esikoleni ngoba mina ngifuna ukuthi uNkulunkulu engithatha usunayo yonke into, umatric wakho usunawo. Ngimlalela ugogo njengomuntu wasayina phansi kuma social work ukuthi ngiyam-adopt manje uMfana Velile, ngiyamthatha ngimenze ingane yami. Ngimlalela ugogo ngibuyele esikoleni, ngibehave futhi ngendlela caca ukuthi ngiyaphasa, ngiyakhona futhi ka grade 12. Fike ka grade 12 futhi
ngifunda grade 12 ukukhuluma iqiniso ngifunda wona nje grade 12 lo ngisabhema yona ihunga le Yesu yeah sese kuphakathi nenyawo siphakathi nonyaka caca ukuthi ngathi manje isiyangena ke egazini ihunga le and on the other side njengoba ingena egazini ngisaphila yona impilo yokuphanda le engayijwayela ngisengane ngibuye esikoleni ngihambe ngiyosebenza emarket ngibopha ama-orange sebenze emakabishini for ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe nemali ngimhluphe ugogo in such a way ukuthi uyangixosha kwakho ugogo uthi mntanami sengikhathelo wena ngicela ubuyele emxhasweni wakho uhambe uyohlala khona uzimele usumdala manje sengizamela ukuthi ngigava usuzokwazi ukuthi ubone okuhle ubone okubi ngeke ngikwazi ukuthi ugogo ngimphikise ngibuyele endlini yami mangibuyele endlini ngibe nenkinga yokuthi bona abangani bami lobo kuyibona abangenze ngabhema lezi zinto engiyibhema njengoba ngihlala la ngedwa endlini sekubhenyelwe endlini yami ke manje ngumuntu ohlale nemali ngaso sonke isikhathi nabo bayazama ngendlela abazama ngayo ngena endlini yami bhenyelwe endlini yami ngena endlini yami bhenyelwe endlini yami iyehla performance esikoleni iyehla performance sengiyabhanka manje esikoleni nginenkinga yokushawa i-shutdown kuthi kusafundwa sengilele sekuthiwa ngichitha kalivuka isengiyaphaphama abone uclass teacher ukuthi no inenkinga lengane le ebese bhala incwadi ethi angibiza umzali uma ukuthi umzali akezi ngiyaxoshwa ka grade 12 angitshele futhi uthisha wamathi ndoda akekho umfundi onelungelo lokuxoshwa ka grade 12 lokho kumele ukwazi ungangivulela ngisho icala elibovu kodwa wena indlela obehave ngayo even ngisho enkantolo mangathi uzama ukungibopha ngingafike ngiluwine lelo cala that's why ngidinga umzali wakho thatha incwadi ngifike ngiyinikeze ugogo ugogo sekwenzakale ngitshele ayifunde incwadi ulondi ngane yagogo mfundele incwadi ukuthi hayi la de ku1 ku2 ku3 avuke nami ugogo ngakusasa hamba esikoleni fike nge-staff room office la class teacher fike kubuzakale ukuthi ikuphi inkinga yakho ndoda hayi ngichaza ukuthi mneneri inkinga enginayo nje ugogo sengixoshile sengihlala ngedwa endlini abangani bami bayangqonqozela now and then and futhi kunzima ukuthi ngibaxoshe into enzakalayo bhenyelwe endlini yami ngithola isuba lokurevisa siyaphuza ukulala endlini yabo nje nginalezo yizona inkinga enginazo izona izinto ezibanga ukuthi neperformance yami yehle mase esuminere gogo ngenkulu inhlonipho angiphiki uyathi ukuthi umfana ukuhluphile kodwa ke for ukuthi akwazi ukuthi aphase abe grand esikoleni ngizocela gogo umthathe umbuyisele ngakwena aze aqede umatric asugogo ngiyakuzwa gatsheni kodwa uma eke waqhubeka nale behavior yakhe kuyomela wazi ukuthi ngizomxosha mina abuyele endlini yakhe so ndoda uyezwa ngisayi gogo ngiyakuthembisa ngeke ngisakuhlupha sengizozama ukuthi ngibehave njengengane ngiliqede ukuliqula icala lami ngibuyele eclassini ugogo ahamba abuyele ekhaya ntambama ngiqoqa into zami ngibuyele kwagogo ngoba ngiyisilingo even though sengixolile esikoleni ngesizathu ukuthi ngiphatha imali ibuzwa kumina ngiyaphanda ngiyayithola imali phinde futhi behavior yami isishintshe ekhaya egcekeni kagogo ke manje ngoba manje iyaqala iyang-addictive unga isiyangena egazini isiyaveza ukuthi phela kahle akuseyona insango lo ibhemayo akuseyona ugwayi sekuwupowder lo ubhemayo upowder manje lo osuwudla ndoda usungishintshisa ibehavior ekhaya ke manje okungangokuba ugogo wangixosha around 2 wathi ndoda buyele emxhasweni wakho uma kukuthi esikoleni futhi sebephinde babona ukuthi iperformance yakho isiyehlile angisahlangene lapho usuzozama ukuyimela ngeke ngimkolozela ugogo lonely man in the world ngibuyele endlini ngizama ukuthi ngibehave ngendlela still baphinde babuye futhi abangani bami even ngitho sengidlala khona uqhubeka unyaka mina ngiyafunda nje kubhenywe wonke endlini ngiyarevise kubhenyiwe ungasasabhema amadamu ngikhumbula lokho mfethu kuthiwa umndali uthola ukuthi mase kumele kubheme mina athi thembeza ndoda lapho mina ngibhizi ngifunda iphepha kanje ngiyarevise ngithi mina kuyena ngiphaphama ebese sayo uyasibambezela ndoda uyasibambezela yabona nje sina siyabhema unomele uzenze into efundayo ngithi mfethu ngiyayazi into engiyenzayo yabo nje kulokubhenya caca ukuthi kufika kuma-final exam ke manje esikoleni sengibhalela uDecember ngibhema yona iwonga le yakhona ngilungiselela ngibheme iwonga
ngiyasebenza ngala emarket ngibhema unga ngiyasebenza kuyaziwa nje emphakathini ukuthi lo bekumfana kagogo uhlala yedwa kodwa ke ngalezo ezikhathi yayingakadumi ngalendlela esidume ngayo manje ngibhale ka matric ngibhale kuze kucaca ukuthi ngiyawaqeda wonke amaphepha ka matric mangiwaqede ngamaphepha matric nganginezwe ama CA form ukuthi ngigcwalise mina ngeke ngikhuluma amanga lokhuluma iqiniso ngangengazithemba ukuthi ngiwumuntu ozokwazi ukuthi aphase ka matric lawo ma form angizange wagcwalishe ngisho ukwagcwalisa ayihlalela kanjalo lawo ma forms endlini qhubeka ngayiphilela impilo yokuphanta mina ngasho ngathi mina ngidinga isikole ukuze ngifunde ngiphile angidinga imfundo ukuze ngiphile mina ngidinga imali ngoba nginabani umuntu wasekhaya ngiphelelwe nje ngulonely man kodwa ngosuku lama results ngikhumbula kahle ngangikade ngideliver makabishi nomunye ubaba ekuthiwa uJR Mkhize ngangingamcowe ngasekhaya eHammersdale kwenye indawo ngase ngiqhamuka ngabona ngamantombazana asesikoleni escream kwathiwa Mchithakali uphumile ephepheni ngathi no ngeke ningiqambela amanga kwathiwa Mchithakali uphumile ephepheni ngalesa sikhathi kwakusaphuma amagama kwathiwa wozobona ngani mangithi ngalibona igama lami Mfana Velile Vincent Mchithakali zehle inyembezi ngangakholwa nhlobo ukuthi hewu ngiphasile nginesibovu nginjalo sekabishi qonde esikoleni ngisiyolanda statement sami sa matric dilike ngihambe ngangibe ngifunde ethandazayo eSchool la ngicomplete khona umatric wami fika esikoleni ayi bangijabulele kuthiwa ndoda yabona wena ube kade ungahluphi yabo kade uzophasa kamnandi konke lokho ngikuzwa ngicrew nabantu ekade ngifunda nabo abayazi ibehavior yami esikoleni ngithe ngingena e-staff room wakhala uMrs Ntuli wathi uMrs Ntuli Mchithakali mntanami mntanami wazi wasiphoqa bese ngakubhekile enhlobo enganeni zethu ezizophasa ka matric inhlobo kodwa buka usurprisile yazi wona lo H otholile thina besikade singakubhekile zonke ingane kade behavior unyaka wonke zifailile kodwa wena waphasa ubukade ungahluphi ubukade uzophasa ngama flying colors kodwa siyabonga banginikeze statement sami hambe ngisibuke statement sami ngisho ngenhliziyo ngithi lezi idakamizwe ezafika le ungeyafika uNkulunkulu wami abo kube bengade ngingahluphi esho umuntu bekade ezophasa kangconywana hambe ngifike ngikhombisa ugogo wami Maduma ngithi gogo ngiphasile kanje esikoleni athi ugogo kumele uhambe uyobhalisa FET kanje angisezwa mshini bura professor angisayifunda ezongihlanganisa nesikole yabo manje iwonga isingene eshiqi yabo njengoba sengiqedile esikoleni manje ka matric sengiphilela yona yabo into engisho sengiphilela yona ongokuba sengiyaqala sengishawa nalento ekuthiwa iArosta Arosta mina bengade ngingayazi ola lo ngade ngifunda isikole icala ukungatheka iArosta sengiqedile esikoleni angiatheka iArosta angiyena iArosta emzimbeni angisezwa mshini manje sengiyaphanda sengiphilela yona ke nje yonga sengilonga ibhemile one way sengilonga ibhemile apha ngisile ukuze kube inamhlanje nasemphakathini bazama abantu ukuthi bangisize kuthiwa ndoda kumele khona umuthi ekuthiwa imethadone engimele uyithole hayi ngizame imethadone nami ngiphante ngibeke imethadone ngithi ngiyazama ngiyahluleka ngibuyele khona kaGogo Maduma kufike ngiguqe ngamadolo ngithi Gogo Maduma cela ungicelele kusisandile angithengele imethadone senginesifiso sokuyiyeka iwonga uzandile ingane yaGogo Maduma ehlala le eGoli ayi athumela usesandile u200 kuthiwa ngihambe ngiyoyithenga ngibuye nayo ngiyiphethe gogo nayo methadone ngibuye nayo ngiyakuthembisa impilo yami sizoshintsha ngiqale ngiphuze methadone ngiyiphuze ngirecover kamnandi ngibuyele emphantweni once ngaphatha imali abuye sathana athi bhema le wonga yakho ngibuyele kuyona ewonga ngokuba sengizama ihlandla eziningi indlela esengizame ngayo ukuthi ngiyeke iwonga bonke abantu okuyibona abantu engithi lapha emphakathini wangasekhaya bangakwazi ukuthi bangisize sebengiyekelele into esifunakala manje sekuwukuthi kube mina umuntu oyisizayo ngibuyele kubona sengiba surprise yabona nje indlela iwonga engiphoxe ngayo empilweni yami ingenze ngatshontshela ugogo umunye uma ekuthiwa ugogo bengimbiza ngosidanidani abo sengibaleke ngisho igama lakhe umama Madonsela ngayithuka sengimtshontshela ifoni yakhe
ngabaleka nayo ngahamba ngayohlala eMaran Ridge emgaqweni ngayidayisa ifoni yagogozi true yona iwunga le nesizathu sokuthi le kade bengiphanda khona ngasekhaya emall kwafika ama security asixoxa sonke erank kwanzima ukuthi ngiphande sengibalekela ama security ngangena kagogozi kwathiwa ngizenzele ukudla ngazenzela ukudla yonke into ongayicabanga khona emnandi ngadla kodwa usathane wathi nje angithatha ifoni yagogozi ngayithatha ifoni yagogozi ngabaleka ngayidayisa ngagibela ngayohlala eMaran Ridge ngahlala eMaran Ridge kwaphela konke ngabuyela emphakathini ngalongibhaca kagogozi ngilongibaleka kwacaca ukuthi hayi impilo yami iyabuyela esimeni kodwa kuyikuthi angisangeni kagogozi akusesikhona ekhaya lami lele kade kuyilona all along ngoba ugogo kumaduma nogogozi bawo makhelwane abantu abangibhekile base ongakuba ugogozi into engimkoleta wona ngimkoleta ukuthi ngishintshe impilo yami ngiyathemba ukuthi ngizwane ngabuya kuyena sengiyingane engasayibhemi iwunga uyokwazi ukuthi ni angamukele njengengane athi mntanami ngiyakuxolela iwunga ngenza izinto eziningi ngoba sikhuluma izizathu esingenze ngaba la emgaqweni ngempela iStrugod ngale kokuqamba manga iyona futhi ipeer pressure yayo iwunga le ngoba ngibona abantu basemphakathini laba ekuyibona engibakhonzile iwunga ingenze ngigcine sengigangela bona ngadideka nami futhi kwenza kanjani ngasuka lonto usisi wakamkhize ongikhonzile wathi velile cela ungigcwalisele igesi mntanami ngithi hayi okay manga ngizohamba ngiyokugcwalisela ngithi ngiyafika ngalolu suku athi kumina hayi sengimtholile umuntu ozongigcwalisela ngithi hayi ma inkinga yekho qhubeka insuku aphinda athi kumina ivelile ugesi uyasihlupha mntanami cela uhambe ungigcwalisele igesi ngithi mina hayi ma inkinga yekho athi uyazi ngikuthembe kanjani ngithi yebo ma inkinga yekho ngiyazi usungithembe kodwa nganele ngaphatha u290 ukugcwalisa igesi ngaphatha isilinda lavedani lanethi izulu malinethi izulu yashe arrost kwakhona into ethi angithatha u40 ngithenge icapsule ngizokwazi ukuthi ngiyicover up le mali nangempela ngakwenza lokho laphela laqhubeka usuku ngawuphanta u40 ngayigcwalisa le mali sekumele ngihambe ngiyoyigcwalisa igesi ngawuza umzimba ukuthi usuthanda ukuqaleka kuyaqhoza nala kaWebber futhi ngaphinde ngathenga elinye icapsule emva kwalokho usathane wafika ukuthi usathane velile vele wona uke wahlala emgaqweni thatha le gesi uhambe nayo thatha le gesi uhambe nayo uzobona wenze njani nangempela ngimlalela usathane ngihlebela uhambe ngibuyele endlini yami ngifike endlini yami qoqa impahla encane ngithatha isikhwama sami secar wash ngisigaxe kumina isikhwama sami secar wash ngihambe ngiye edolobheni encane ngasekhaya kaWebber fike kaWebber ngibheme kancane nyuke ngeenyawo ngiqombole ngiye la kade ngithunywe bekumele ngigcwalise khona igesi mangifike khona ngithatha igesi ngihambe ngemgaqweni fike ngihike ngiye Pine Town mangifike Pine Town ngidayisa igesi yabantu ngibheme yona lo doti lo okuyiwona obanga ukuthi sibe la emgaqweni konke lokho engizama ukuchaza it not like into engiproud ngayo ukuthi ngiyenzile kodwa ngizama ukuchaza ukuthi akumelanga angabe intsha esakhula engaba interested ekutheni ingene idakamizweni ngoba uend up usuwenza izinto ongaqondile ukuthi uzenze through idakamizwa akuyona into right ukuthi singayisebenzisa kodwa kulesikhathi samanje esiphila kusona ngokubuka kwami idakamizwa sekuyizona ezirulayo except nje iwunga ngizoyibeka eceleni iwunga ngike ngihlaziye ngingedwa ngibuka ukuthi abanye abafowethu badla amancika badla amazeni yonke lento le ingiphatha kabuhlungu ngoba izwe lethu liyabhubha liyashintsha sonke nje siyiyouth yamanje siba interested edakamizweni eziseceleni lokho okusibulalayo engayona into ekumele engabe siyayithakasela siyayijabulela mina ngiyafisa nje ukuthi engathi uNkulunkulu angasipha amandla impilo yethu ishintshe idakamizwe kungabi into engakwazi ukuthi ingene ngaphakathi uzucabanga ukuthi mhlambe ungathi urelease istress ngayo ngoba lapho istress usukusifaka more ngoba mhlambe mina kube ungangibhemanga ngabe ngikude ngempilo yami ngoba kulomndeni engikhuluma ngawo wakaduma bayangithanda kulowa mndeni inkinga idakamizwa lezi engidlayo ngibuye eNelson Mandela Bay Stadium ngibuye eGoli ngibuye endaweni eziningi kodwa on the other side ngithi ngumuntu oyintandane ongenabani kanti isizulu sithi intandane enhluma khoshwa unina nami uma
ungiphothile wangiphi ihloko kodwa futhi lezo ihlobo engiphiwe kuzona idakamizwa lezi engidlayo singenza ngigcine singiqhelelana nabo emphakathini. Baningi abantu abasenethemba ngami ukuthi impilo yami isengashintsha, baningi sebelahlile ithemba ngami kodwa la sekufunakala mina ukuthi ngenze impilo eyaphambili. Okubuhlungu kunako konke umuntu uzele ngisho ukuzala umuntu unanengane. Okubuhlungu nako konke ngihlale ngithi konke engikwenzayo sengizama ukukwenzela umntanami, ngikwazi ukungizama ukukwenzela umntanami, ngimupha uthando lika baba kuze kube namhlanje konke lokho akwenzeki. And i-background engiqhamuka kuyona ize yaphoqa ngisho uma wengane yami ukuthi athathe ingane yami aphisane ngayo ngoba azi ukuthi intandane le ayinabazali uzohluleka ukuthi ondle ingane lo. Wathatha ingane wayophisana ngayo eJosdale. Kanti uzothi mase 13 ingane vedane iphume uvelile kwangathi uvelile wayeyiphika. Ingane ikhulile manje. Mina bengikade ngikhuluma ngisho ukukhuluma naye ngane. Ingane vedane ngiphike nje sometimes. Ithi wena uyena ubaba wami. Mina ngazoxola ndladla njengobaba wami. Konke lokho kwenziwa ukuthi impilo ebengiqhamuka kuyona nedakamizwa lezi ekebekade ngizibhema end up sezenza noma wengane angidoubt i-background yami nayo kololunye uhlangothi yenza naye angidoubt kubuhlungu ukuphila ngaphansi kwedakamizwa. Angifisi ukuthi ngabe kungaba khona umuntu oyintsha ongathi unesifiso sokuthi abheme adle idakamizwa kulesikhathi samanje. Ngiyafisa nje uNkulunkulu angathi angasipha manje silithole ithuba loyo naloyo ohlala emgaqweni odle idakamizwa ozothola ithuba bafethu lokuthi ayeke engathi angalisebenzisa angangadlala ngalo. Uyabona kodwa ukuthi into sifuna ukuba umkhokha manje ukuthi ukhula phandle kababa wakho njama nje kwele nganeni yakho manje. Yes ngiyabona. And futhi ukhona umunye ubaba engengasebenza naye irank ngimshayela isicapha wathi kumina mfana Velile isibhongo usiphe enganeni yini baba umphathi Oscar Mbili. Wathi kumina isibhongo usiphe enganeni yini ukuthi ingane yakho kumele ikhule abazali ngabazi ngoba nawe ukhula abazali ungabazi. Ngathi cha baba njalo. Wathi ngicela uyiyeke ihunga. Ngathi yebo baba ngiyakuthembisa ngizoyiyeka ihunga. Ngayiyeka futhi kodwa kwaba buhlungu ngoba ngangiyiyeka kungasuki kumina ngaphakathi. Ngangenzela yena ukuthi akwazi ukuthi abe surprised. And futhi ngayiyeka ekuyiyekeni wami ngabeka imali ngazenza izinto ezisile nakubo kwangani ngayenza support ngoba even ngisho naye ugogo wengane waze wathi mfana wami ngiyafisa ngathi uNkulunkulu angakupha amandla ngomunye ude uyiyeke ngempela ihunga ngoba ngibonile kade ushaya isicapho ukuthi mangathi uyayiyeka ngempela ungakwazi ukuthi uyisupport ingane ngoba ugogo bekade uyazama ukuthi ayitshele ingane eqiniso ukuthi kahle kahle ubaba wakho ngempela uvelile kuyikona ukuthi kwenzeka kanje nakanje kodwa nje Bula Professor ukukhuluma iqiniso mina ngiyumfana Velile Vincent Mchithakali angisayithanda impilo engiyiphilayo ongangokuba usuku nosuku njalo mangilala ngike ngisho ngithi uNkulunkulu ngiyafisa ukuthola ithuba ngoba ngike ngitshela igenge lesihlala na bonke bake bangakholwa mangibatshela ukuthi from 2010 till today ngibheme ihunga ngiphasa umatric wami ngo2011 nginesitifiketi sa matric sihleli kagogo sihleli kaAunty Zanele anginawo ngisho criminal record but bathi nginamanga mangibathethe mina anginayo criminal record ezami ithupha iclean ukulala eStocksini iWestville iNew Prison yonke into engizwa ngabantu bethi leyo ba even ngisho odriver labe ngisebenza nabo erenke yaseHammersdale bahlale bekuthiwa parallel usiyazi parallel no matric parallel no one room ishiya kuthiwa Velile yeke ihunga wena usengaba yiphoyisa usengaba uShanel impilo yakhe isengashintsha ngoba ukwazi waboshwa ngisho ukuboshwa awukwazi ukuplantwa ngisho ukuplantwa nje ukuthi ubanjwe yiphoyisa nje likufumbathise nje into lithi hayi siyakupha nali icala. Yabo ngiyafisa nje ukuthi angase ngalithola ithuba lokuthi ngisize impilo yami loyo naloyo ongaba nesifiso sokuthi angisize hayi ngiyamthembisa abantu ukuthi hayi lelo thuba hayi ngingalithatha njengethuba eliseqophelweni eliphezulu ekumele ngilisebenzise. Ungathini kubantu abadlala indima yokukhulisa empilweni ababe ngabazali kuwena ngoba mangizwa uhamba ubala indawo ohlala kuzona bebekuthatha njengendodana yakho
ungafisa ukuthini kulabo bantu labo abadlala indima enkulu empilweni yakho ukuthi bekuthathe njengomntwana wabo? Into engingafisa ukuyisho ngingathi kulabo umphefumulo kubona osahlukana nenyama lapho belele khona, ngiyafisa ngathi bangalala ngokuthula, umphefumulo wabo ulale ngoxolo, bangithethelele kuzona zonke izinto ezimbi engibone ngazo. Laba abasaphila emhlabeni ngiyabathembisa ukuthi impilo yami ngizozama ngawo wonke amandla ami ukuthi ngiyishintshe, ebese ngibuyele emuva ngiyobajabulisa, ebese ngibuyele emuva ngiba nendlela yokubabonga ukuthi bakwazile ukuthi bangikhulise, bakwazile ukuthi bangiphe ithuba lokuthi ngibe umuntu nami ebantwini. Ngiyabathembisa ukuthi impilo yami ingashintsha. Abakwenze kumina kukhulu kakhulu, ngiyakubonga. Ngiyafisa ngathi uNkulunkulu angabagcina. Ngiyabathembisa futhi lapha bekhona ukuthi impilo yami isazoshintsha. Ekushintsheni kwayo ibona abantu bokuqala abayoduma ekhanda lami. Ngiyokwenza ngawo wonke amandla ami ukuthi ngibajabulise. Ngiyobajabulisa okwangempela futhi. Umuntu ohlakaniphile ekukhuleni kwakho, njengoba usuyindoda nje, wekwakuzama yini ukuyofuna abasohlangothini likababa bakho noma bomndeni kamama wakho? Ukukhuluma iqiniso, u-Aunty Zanele lebenge ngakhuluma ngaye ngathi uyindodana kaMkhudladla wase Claremont. Yeah. Mangaphosisi angifunda ugrade level noma ngingasakhumbuli kahle, ngike ngaya kuyena sizama yona ukuthola abantu basekhaya. Istep asithatha nami u-Aunty Zanele saya eClaremont. Masifika eClaremont ngoba naye wase Claremont, sahamba sathola umndeni wakaLinda. Umndeni wakaLinda umakhelwane nasekhaya. Ekhaya kanjani na kubo kama. But i-information esafike sayithola kulo mndeni wakaLinda, wathi umama wakaLinda nobaba wakaLinda, siyajabula ukubona ukuthi lo mntwana usaphila. Siyakhumbula ukuthi ubongekile, ube umuntu othintekile emqondweni efana nomuntu ohlanyayo, kodwa ementally disturbed kancane emqondweni. Siyakhumbula ukuthi ukuhamba kwakhe le ekhaya wahamba nomntwana omncane. Bese ngayitshela lo mntwana ngabe usaphila. Kodwa nawo umuzi wakubo bawukhomba nje kanje kwathiwa nawo. Okubuhlungu kunako konke kulo muzi wakubo, umuntu osele khona umngani kamalume wakhe. Umalume wakhe usashona. Umngani kamalume uyena osele njengamanje ogade umuzi. Ingane ezalwa udadewabo kama wakhe nezalwa umalume wakhe zihlala kaMashu emzini omkhulu. Umzini omkhulu abawushiyelwa umkhulu wabo. Umuntu onayo yonke information uyena umalume lo. Uyena umngani kamalume lo, okuyena ongakwazi akhiphe leyo information. Sayalwela ukuthi somthola kuphi, sahamba saya khona no-Aunty Zanele. Indlela afika sichitha ngayo waba umuntu ongazi lutho luthela nje ngokuchaza u-Aunty uthi lo umntwana kanje uzalwa indodakazi kanje yala kaDlamini kanje wangasinikeza nje isithombe. Sabuyele emuva no-Aunty kulomndeni wakaLinda. Yeah. Into abafike bayisho laba abantu bathini kuzoba nzima lo ukuthi akhiphe information, ngoba uyabona ukuthi ekhambeni kwesikhathi ukhipha kwakhe information angagcina sewuluza lo muzi, ngoba laba bakaMashu bacovered ngayo yonke into, abayinakile indaba yalo muzi. Irent idliwa uyena ngesathi labana bacovered, kodwa makukhona oqhamukayo okhule ehlupheka kanje, mangathiwa kugcina kuyavela futhi uthi wale ekhaya ngempela angagcina yana eseluza. That's why kuzoba nzima ukuthi akhiphe information. Base besukulowa muzi Zanele into esingakutshela yona iyodwa, umntwana lo mlinde aqala aqeda isikole, ebese kuyila nizama ukuthi nisebenze indaba yokuthi athole umuzi wakubo, ngoba into ezokwenzeka uzophazamiseka esikoleni, ngoba lento le inemali ephakathi kuzomela kube khona nabameli ziningi indawo ekuzomela nihambe ezogcina zimenza kube nzima nanokuthi aphase esikoleni. Sabuyele emuva naleyo information no-Aunty kuzokube namhlanje u-Aunty Zanele ulinde mina ukuthi ngibuyele kuyena ngithi Aunty
ngicela siqhubeke lapha nalapha lokho ngeke kuze kwenzeke mina ngisadla idakamizwa kumele ngiqale ngiyeke idakamizwa kuze inkungu izosuka emehlweni ngikwazi ukuthi ngilungise izinto nje ezifana nalezo. No, kumele uyisukumele lento ndoda kungaze kube lithi ngoba ngithi unanengane wena ingane yakhe kumele iphile emahlathini njengawe because manje izogcina nayo iphelele idakamizweni. Ngiyakuzwa bhuti ngidala. Ngithembisa nje isuku engizolithola hayi ngeke ngize ngiliyeke okwangempela i-stroke kodwa. Lingathini lakho lokugoqa mfowethu ebantwini engingakusho nje ukuthi kuona wonke umphakathi wase South Africa loyo naloyo owazi uvelile nothanda uvelile nami ngiyamthanda loyo naloyo kwi-youth lokhu nje ngizokubhekisa kwi-youth ngiyacela abafethu ukuthi nazi ukuthi idakamizwa aziyona isolution yokuxazulula inkinga ngisho ngane inkinga engakanani kodwa ngiyacela ukuthi idakamizwa singayisebenzisi nakancane ngoba idakamizwa izona eziletha i-stress more izona eziletha inkinga more ugcina usuwenza izinto ongaqondile ukuzenza emphakathini ngenxa yedakamizwa ugcina usuhlukumeza abantu abaningi ngenxa yedakamizwa. Ngiyafisa nje ukuthi into yedakamizwa kwi-youth yamanje kube bafethu into nje esingazama ukuthi siyiflash nje kungabi into esingathi nje bafethu hayi siya-entertain ukuxazulula inkinga hayi akukwazi. Okay, yazi ngifuna sibuyele lapha emuva kunombuzo ebengubhalela ngesikhathi ugogo lokho ekuxosha nothisha bekubona athi kunenkinga babebona yini ukuthi idakamizwa esezikhintsha behavior into ebanga ukuthi ngixoshwe esikoleni kwakuyi behavior noma ngeke ngize ngibe sure nayo kodwa into eyaziwa noma bebengeke baze babe neshow ukuthi kwakuyihunga kodwa kwakuyinsangu esasiyibhema necrew yami. Mina isizathu esabanga ukuthi ngize ngixoshwe indlela engangenza ngayo esikole eclassini ngangiwumuntu olalayo eclassini ngikhombisa ukuthi ebusuku ngasikhona into engiyenzayo cause aliphela usuku ngingashawanga i-shutdown iyokulala ngiyazela ne-performance iyehla yabo kodwa bona ngokwabo ngicabanga ukuthi babesola lento yensangu nogwayi ngoba nami ukukhuluma iqiniso angizange ngize ngikuveze kubona okuwukuthi ngibhema ihunga into engayisho nje ngasho ngathi endlini nami sibhemela khona insangu nogwayi nabangani bami kuhlalwa khona siphuza ukulala that's why ngicina sengi-affecteka eclassini ukuthi yazi ngikhulumelana ukuthi kuzokwenzeka mhlawumbe obaluhla olubukwa othisha olubukwa nabazali thothi kunengane esivela ilale nje kuhleli anga-understand ukuthi kwenzakalani uthola ukuthi isiqalile idakamizwa kodwa akakhona umzali ukuthi abone yikho ngifuna ukuthi sithi ukudlula kuyona leyo part leyo ukuze kuzoba ezinye zeindlela abazali abakwazi ukuthi babone ngayo umntwana mayeseqala idakamizwa. Yes, phela angithi lapho onabhuti entweni efana naleyo ngingayibeka nje ngaliphi nje into endlela ezochaza kalula ngayo. Yes ngingachaza ngithi ukulala kuyaveza ukuthi kukhona into errong oyenzayo ebusuku. Uyabona into engisho kuyaveza ukulala cause wena ngalesikhathi ekumele engabe ulele ngaso sukusuye kukhona into oyenzayo errong lezo ezothelela ekugcineni ezokholela ekuthenini emini kuvela ukuthi wena ebusuku kusuke khona into oyenzayo ngoba awukwazi wena ukuthi kungathi sihleli eclassini sifunda wena bese emva kwaloko uba nongquphazelo isiphi isizathu esibanga ukuthi ungquphazelo which means ebusuku khona izinto oyenzayo wrong ongangokuba abanye babafowethu noma bengasangeke bathi bahlangane ngiwo ngabanye abafowethu bangaqamba amanga bathi hayi ma kunama classes ekumele siyowenza nabangani bami ebusuku kanti abafowethu akuwona ama classes ekumele bayowenza ebusuku mhlawumbe uthola ukuthi thenga u2 liter we drink bathenga incika
bathenga ama-bites kuhlalwa phansi. Uma ekhaya wazi ukuthi umuntu uyafunda kanti abafowethu bahleli bona badla incika badla amazeli ngalo. Uyabuya umuntu mhlambe ngo9 around 10 uphethe incwadi ayi ma yonke into ihambe kahle kuyalala. Kodwa uthi eclassini umuntu useba naleyo nkinga ngoba abanye babafethu bayakusebenzisa ukuthi thina siyofunda kanti bona khona izinto ezirong abayozenza. Ngayichaza nje kanjalo mhlawumbe mina. No mfowethu siyabonga ekuthenini ufike. Umkhuhlane ungibambe phansi lana besilone ngixolele. Hayiboza kodwa siyathemba. Ize noma zize edolobheni kunzima ukulithola. Yeah. Kodwa phela ke mahambe yako market abadayisa imithi lapha ngalithi. Nesibahela umkhuhlane uphumele most abantu nje banawo. Bengazi ukuthi behambe beyothwasa umkhuhlane ukhona sonke sinawo. Lena bendle nophapha ekhanda kamenza indaba le muntu omemeza athi yakhalela uthi igula kaJama lichithekile. Awu siyabonga mosubukwezwa wafika la ukusho ukuthi isidla amaningi esakeni. Uhlelo noma ingosi how I ended up in drugs okuyingosi la silanda khona abafowethu nodade wethu abaseyidakamizweni abasobezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Ingqinamba babhekene nazo ezidakamizweni njengoba nizwe nje umfowethu ukuthi in as much as ayesebhema izidakamizwa kodwa akwazi ukugcina ephasile ngawo lowo age ukube ngempela efocuse ngempela esikoleni. Ngabe sinodokotela lapha ngabe sinesifundiswa lapha ebesingakwazi ukuthi sibe usizo futhi emphakathini. Ngakho ke izidakamizwa zisirobhe istar noma zisephuce umuntu obengaba yiqhawe kusasa lekelele ezweni ngobuchopho bakhe noma ngokuhlakanipha kwakhe ngaphandle nje kwezimo akhule ngazo nokuzaleka kwakhe. Nengicabanga ukuthi mfowethu ukukhula kwakho nokuzaleka kwakho kuwumlando bekumele uhloniphe lo mlando ukudlula yonke into empilweni yakho mfowethu. Yabona nje mokuchaza ukuthi ugcina ukhulela ezalukazini kuyizona ezikukhulisa njengomntwana wazo umlando lo mfowethu. Uhamba unceliswa lo mlando mfowethu ungawuthathi kancane. You are a special kid. Uyisimanga somntwana mfowethu uyistar kahle. Inkosi kuyakuthiwa ke ngaphambi ube inkosi yayidlula ezimene ezinzima noma ezimene eziningi. It's said ukuthi izidakamizwa sezisephucile lento yokuthi lo mlando sixoxela wona kube yiwona yoxoxela abanye ukuze bezokwazi ukuthi babe motivated kuwona ukuthi nangu umuntu ukhule kanjena ekhula kanzima kodwa namhlanje udokotela, namhlanje unjiniyela, namhlanje ummeli, namhlanje uyiphoyisa, namhlanje uthisha, namhlanje ukuthi istory sempilo yakho ibaze isemzimbeni wakho izona ebeziyoba isifundo noma isipho sesizwe kusasa ukuthi nangi nje wakhula kanzima kodwa ukwazi lithi aphumelele empilweni. Kubhlungu ngoba izidakamizwa zigcine zintshontshile usemgaqweni njengamanje kodwa futhi alifi iphupho umninilo esaphila. Siyathemba ukuthi mhlawumbe kusengenye yendlela lapha khona imvelo esazokukhanda khona usazokhanda wona umlando ukuthi mawusuphumelele kusasa ubatshele ngawonke amagumbi amanomhlaba oke wawahamba ukuthi namhlanje uphumelele empilweni unakho konke nomfazi ingane yakhe iseduze kwakho usunayo yonke into kodwa uke wadlula ezimeni mhlawumbe lezi zimo ke namanje okuzona usazoqopha wona umlando. Kodwa ngiyafisa mfowethu ukuthi uphume ukuze uzokwazi ukuthi kusizakala abantu abaningi. Ngicabanga ukuthi mangaphuma wena ezidakamizweni baningi abantu abangasizakala ungaba isibonelo esihle kakhulu ebantwini. Sibonga kakhulu nabasebebuke beze bafika la osebuke wezofika la ukusho ukuthi isidla amaningi esakeni. Ngakho ke siyanicela nicindezele subscribe button, nicindezele ibheli, ucindezele wakhe ibheli kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makhona esinye isiqephu engisposayo ezoganqeza ocingweni lakho uzothi mawungena phakathi bese kusitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoine ne-membership ukuze uhlelo luzokwazi ukuthi lulekelele abantu. Igama lami nguProfessor Ngwakamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapha umthetho ngakho ke sengincenga.